ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha ungihlukumeza ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiya Viva TV 1 elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wabangcobo umfana se-NTW no Divorce Women nawe Dali Woza. Sikumukela mhlawumbe uyaqala ngqa ukusibukela la kuSiya Viva TV 1 sanqinqisa ukuthi please subscribe siyacela ugcinele lelo gama elibovana luguqule libe grey bese uyothinta i-notification button wenze sure ukuthi bana madlebe so that uzokwazi ukunotifyeka each and every time if ukuthi kukhona ke ivideo esi-uploadayo. Umfana ke wasendwedwe namhlanje uniphathele elinye lamaqhawe elibatshazwa kakhulu nabantu akade sibelikhumbule ngendlela eyisimanga. Bakhuluma ngamaqhawe abanye babheka ukuthi empini belilwa kahle noma iqhawe ngoba kwezomdlalo avedlala kamnandi noma uyacula noma beyisopolitiki othile cha sila entweni yethu yakithe kuyiyona esiphila ngayo nekuyiyona esiqhatsha ngayo nekuyiyona esiqonda kangcono ngoba iguqukile ekubeni into yaseAfrika. Udokotela the traditional doctor owaziwa kakhulu ngelika Dr. Nondela Mzimba ubaba umhlonishwa uDlamini okanye nathi njengenjwayelo iningi lithi hohe bese simkhumbule. Sekuphenduliwe ke injabulo nenkumbulo yenu isipha ngwenu. Dr. Nondela asikubingelele sikwamukele kuSiya Viva TV 1. Sibonge mfowethu uMapholoba abalalele emakhaya sisasibingelele kuSiya Viva TV 1. Kuyajabulisa kakhulu ukuthi sibe nawe usuku nosuku and futhi kushiya nento ethi uma uhlalihlali isho kuthiwa ngabe usuduke kangakanani ubuye ekhaya hayi ukuvikeleka kusekhona injabulo lesekhona yonke into isihamba kahle kakhulu. Hayi khamba kahle yona nje imkhuhlane phela ngoba kugugekile kugugekile nagugekile ke siye sabanjwa lezifo kuthiwa oBP baye bathi ke belaphi bayilapha iBP. Yes Manje ube sombuzo uthi ke lento ekuthiwa iBP inkinga ngoba fanele wenze sure ukuthi kunokudla ongakudli. Yes and ujime. Dokotela sikwazi umuntu ongayena kuphela umuntu ogxile emsebenzini wethongo ubuye ube usomabhizinisi akugcini lapho ukwazi ukululeka abanye abantu ngezinto ezithinta ezinye izinto abaxhomekeke kuzona. Mhlambe namhlanje ukululeka nje lo bese lilahlile ithemba entweni eyi1 ekuthenini amakhambi kuthiwa ayasebenza umuthi kuthiwa uyasebenza inyanga kuthiwa ziyalapha. Asibuyisele lo kade sithi ngcono ngiyoba yikholo elithi amen kuphela esimeni sokuthi aqonde ukuthi basekhona onondela abagcwele umhlaba abalapha ngempela. Yipi into engayi message noma umyalezo manje siqale esobe sikhuluma ngakho namhlanje ukwenza ukuthi lo bese uyagudluka ngenxa ukuthi usethi ngcwele kakhulu aqonde ukuthi ukulapha into esekhona futhi ekhona esebenza. Ake sithi umVilingqandi liyelathi iBhayibheli wayekhona yena wayengilizwe konke kwavela ngaye. Yes ukukholwa kuhle ngoba kulungisa umuntu abe nonembeza. Yes Uma umuntu onganembeza ubese uba umuntu oba ophenduka isilwane kugcine abantu bangena idakamizweni abanye badlwengulwe izalukwazi abanye bahlukumeze nezingane. Yes Ngithi ke mina abantu kukholwa kuhle nezinto zesintu ngoba singama Africa nje sinezinto zethu sinokwelapha kwethu noma ke sinezindlela ukuthi silaphele lona mzimba ngoba umzimba uyinyama ndiwakhiwe ngobumba umphefumulo ukaNkulunkulu sisuke silapha umzimba wona ophenduka uba buthaka kuze izinto zakhe umuntu zimlungele. Kubalekile ukuthi nawe umuntu eSouth Africa noma ke emhlabeni onkejikelele uhambe ubheke ukuthi imvelaphi yakho ithini noma la usuka khona ubani wena uzazi wena nezingane zakho zikhule zazi ukuthi la ekhaya kuyenziwa utshwala la ekhaya iyashiswa impepho la ekhaya akhona amadlozi la ekhaya ngoba once ingane yakho yazi lokho iyohlonipha yakhuluma isingisi kuphela ingasazi isintu uyothi khuluma nengane yakho ikuphendule. Dokotela sizongena kakhulu ekukhulumeni ngamakhambi imithi yokulapha nezinto ezenzakala kakhulu kaNondela kanye ke nemikhiqizo ekhona esingathi abantu bafika bezoyilanda khona esigodlweni ngoba siyazi ukuthi awuyena umuntu oshiya emakhemesi ngoba ngakuza ukuthi awukholelwe ekuthenini umuntu mayiklenda engisizanga bese kuthiwa zama lokho uthi wena ngoba ikusizanga siyigaye kabusha khona la ekhaya isikunika iphilile noma testa la usela ekhaya uza ukuthi khona into eyenzakalayo ni kuwena. Asingene kuleyo ukuthi namhlanje sizoke sikhulume nje njengabantu abakwantu sikhuluma isinto sikhuluma isiZulu.
Uthini olakhuvo noma wakho umbono kulento egidagida egcwele kuma newspapers njengamanje khulunywa kumabona kude khulunywa kuemsasazweni eyahlukahlukene ethinta isithembu abesifazane bathi cha sebekulungela ukuthi sebengathatha ngamadoda ngamabili ngamathathu ngamahlanu mhlambe manje sifike kulokho ngicela ukuthi uqale ungene ekucaciseleni izwi ukuthi njengendoda siyazi ukuthi umnomzane ka left umnomzane ka right esinceleni khona na sesikudleni khona balele enhlizweni yakho yini isithembu kahle kahle ba number 1 Mr Mapholoba isithembu sasikhona emandulo yeah number 2 indoda ngoba kufanele sehlukanise umuntu wesilisa nendoda okay indoda iyondle ekhaya yes indoda noma umnomzane uyamazisa umfazi wakhe akamshayi yenza sure ukuthi ingane zakhe ingane ziyayithola into ezifunayo ngoba nonkosikazi usuke ayingane yala ekhaya uma emandulo uma ugana unkosikazi oqala yes kunenkomo yayikhishwa ubaba aqala kubuze ke ubaba wakho ukuthi uyamazi umuntu esifazane usiphathwa kanjani na uthi wena sofuna kuthatha kunenkomo noma ezimbili noma ezintathu azoyikhipha ubaba alekelela wena ngako kwakuthiwa unkosikazi oqala unkosikazi kababa okay akusiwo wakho hayi wayena unkosikazi noma ngabe wesibili isandla sokuthi umbeke isandla ukuthi imvume ukuthi umbeke isandla awunayo ngoba kusiwakho uzogana la ekhaya uzovusa umuzi la ekhaya noma ngabe labakhosikazi angaba mathatha ukwazi kwabeka isandla and uma ngabe ngalapha uthenge bosofa ba 16000 nangale bathenge phela ba 16000 bosofa uyabona nje Mapholoba nje ukhuluma nami mina Mapholoba nginonkosikazi oqala nonkosikazi wesibili yes nginonkosikazi wesithathu sebawu4 ke manje ungigcine ngina 3 wamuhle umbuzo wami unikeza lento yade ngingayazi manje ngiyeke Mapholoba la khona kuthiwa abantu besifazane sebazama nesithembu lelathi iBhayibheli uma uNkulunkulu abe kuAdam esimini yaseEden wathi ngiyakwenzela umlibazisi yabona ngako athi lona uyincenye inyama yakho lona uyincenye amathamba akho okay ubumba umuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane ubunjwa ngebumba lithethe ngama ribs ubambo umbambo lakho yeah uyabunjwa lithi iBhayibheli indoda inhloko yekhaya akaze kwathuma umuntu inhloko yekhaya umama akana ukuthi angaba na ngisho eBhayibhelini into esiyithola eBhayibhelini sithola ukuthi uDavid wasolela kuphika abafazi babantu angithezwa ke yes uyeza lolo phinga unkosikazi inglozi yehla ibuza ukuthi ungenza njani umuntu athathe imvu kuphela kwayo athi uDavid ngambulala inkosi bathi wena pho kwenzelani lokho na angazi umizwa kahle ngisho ngizwa kahle kakhulu uma sisuka lapho ucela into ethelelo uzale Solomon yes wasemandulo yabona mina ubaba ozala mina yes wayena amakhosikazi awu6 umhalashi umcaphuna nkobe eshisa umhalashi ikhehla umhalashi umkhulu ozala ubaba okay wayina 9 kwathi noma sikhamba abafo wabo abadala kunaye wawaqoqa lamakhosikazi abafo wabo nezingane angithwayizwa ngisho wathi waqoqa uyabona kuye kwanesikhathi lapho khona ubaba omncane saba nombuzo ukuthi yindaba thina njoba sikhona emngcwabeni kungabe thina sithatha inqumo ngobaba omncane kwathiwa hayi phela lona yebo uzalwa unkosikazi kamkhulu angithwayizwa leni yepha amzala kunkosikazi kamfo wabo ngamanye amazi owakule yandlu yebo uzalwa baba omkhulu but amzalela umfo wabo yes so ukubaleka kwesithembu kuhamba kugcina endodeni ukuthi yona enga decide ukuthi ngasithatha isithembu kubaleke ukuthi kugcina endodeni kubalekile ukuthi futhi communicate nomuntu wakho esifazane unkosikazi wakho ucommunicate bexoxisana noma uyamcela mama ngicela uyacela awuzenzeli
maye ngavumi dokotela kuye kube nje phela uma ngabe unkosikazi athathwe ekhaya uze emndenini wakadlamini akaza ngakumina kuphela uze nakubafowethu uze nabomkhulu ngizoyikhuluma nabomkhulu nabo anti bese ngiyasuka ngiyahamba mina ngiyocela ngibuye ngilethe ireport ngala uthi hey sengikhulumile kuyavuthwa bakhona ke o-anti ke ungci yes awudabula lapha ko-anti bayombambatha o-anti bazomluleka nezalikwazi okay mhlawumbe masihlabela phambili dokotela ngizofisa ukuthi ngiyithole leyo ukuthi uma ke la ekhaya odla izambane likapondo kulo owesifazane uyakwazi yini ukusithatha isinqumo esifana naleso ukuthi hayi baba yebo ngaza ngizothatha ake ngibeke ukwazi ukuzama ake ngiyibeke kanje mapholoba ngoba abantu balahlekile ngenxa yokuswela ulwazi yes uma umakoti azogana ngokwesintu noma ngokwezulu unomakotana yes eSwatini bathi kunenhlandi uma azogana lo makoti la ekhaya kutholakala ukuthi akasabathola abantwana uyasuka umkhwenyana walo makoti kuhlangana umndeni wala ekhaya ulandwe lo yamakotana ngokwezulu ngokweSwati bathi inhlandi akhiphe noma inkomo eziwu6 lo baba lo ulandwe lo yabe kwakuthiwa umakotana khiqiza abantwana azozala ingane yalo baba izodayizelwe lengane ayithathwe lengane inikwe lo mama ongabathola abantwana ngikhuluma ngesintu ikhula yazi lo babuso akasabuyele emuva vele loya ungako ngeSiswati kuthiwa inhlandi ihlanza ligama lalo muntu lo uthi akabathola abantwana eyesibili kusengathi mayethole sewumama noma ngabe lo mama ke ngoba nithi ngwesizulu umakotana uma kwenzeka lo sisi walo agula lo ganana ekhaya akabuye lo yazoba washela azophekela le ndoda ngiyayizwa mina so uthini dokotela ngalabo abathi manje hayi sebekulungele abesifazane siphila kabi ke mfowethu amapholoba la khona ugovernment wethu osiphethe uzenza belungu nabelungu abayenzi lento uyimplementa imithetho angayanga emakhosini ayozwa emakhosini ngoba lelizwe leli alisila masipala izwe lengwenyama phasi kweyigodi zamakhosi uhulumende wethu akaphume eParliament ayike kufaka othayi lapha ayobuza emakhosini nakungwenyama iSouth Africa irounde amakhosi nengwenyama masihlabela phambili sidlula kule ngoba namhlanje sifuna ukuncela kumbele uGwansile sazi ukuthi usuku nosuku lento ekuthiwa imfundo siyithola iphelele siyafundiseka dokotela ake singene sigxileke manje ekuthenini ngoba vele sesisithintile isithembu ake sitshontshe kancane ukuthi phohlo esigodlweni sakho njengomuntu onaso asisho ukuthi nawe wenza njalo ngoba sike sizwe mawuthi isithembu kwasona sihlukene ukuthi unekhanda laso noma isokwakhiwa yini ngoba uye kudokotela thizini ngenza njani ukuthi kuhlale kuthaphuka amakhamnandi la ekhaya beze bexhawulane behagane ngegama lakho asicale la amapholoba lasikhuluma ngesithembu asicale lapha nje na ushela intombi awuyisheli ngamanga wathi washela ngamanga uyophila ngamanga ingona phakade isisho nje lesi sithayi vele uyabona intombi na uyishela izokubuza umbuzo ukuthi awunaye nomuntu wathi wena awunaye so ungena emangeni ngoba naye intombi le ngeke uyifice ngena umuntu khuluma liqiniso zidlala umlala khuluma into esiza umuntu emhlabeni iqiniso ayikho enye into na uhlele eqinisweni uyophila ngeqiniso ithini into ithi ikhona into eyithile engakwazi ukuyithola kaDlamini ukuqondisa isimo la ekhaya kube mnandi mina ngizalwe kabi mapholoba ngazalwa la khona esithenjini ubaba wathi ngishaya phasi kuvela umuntu umcaphuna ngobe eshisa
namanje abakhosikazi ababa wawakhele egcekeni elilodwa akekho wamakhelele lena le umuzi uyakhiwa mapholoba ukuba wakho umuzi mapholoba akusiko mapholoba lokuthi ufake obesters noma ufake ama tiles phekwendlu izonethe akungena amaphara unkosikazi wakho athandwa namaphara kubalekile ukuthi unkosikazi wakho ahloniphe umthetho wala ekhaya ngoba we must understand into eyodwa awuzalwanga naye wena ukhama kweyindawo ukhuliswe esinye isandla yena ukhama kwesinye isibongo fanele afika la ekhaya athobele umthetho wala ekhaya hayi ngoba umthobisi uzobenza isilima fanele akuhloniphe. Asikhulume manje indaba ehlukile kule esikade sikhuluma ethinta ke manje ipolitiki. La kwezepolitiki kunabantu abaseyikhundleni ngenxa yokuthi bazalwe bengabaholi. Lento ikhona egazini labo nokho bengazalwe ebukhosini. Ngokuthi bayokhethwa abantu bese bekwazi ukubamela. Kunalo obethi mayisemhlanganweni silokho aqala. Manje kuqhasha igama lakhe ephakanyiswe eDlondlobala. Manje usehlangabezana nesinyama esingangobaba dokotela sokuthi ngaso sonke isikhathi makufanele kukhethwe aliphathwa nokuphathwa igama lakhe. Kubalekile mapholoba ukuthi nawo indoda. Ngoba ngikhuluma ngomuntu wesilisa mina ngikhuluma ngendoda. Nawo indoda mapholoba ugezeke ube muhle. Ube nezigezo zakho oyisebenzisayo. Ube namaphakama emzimbeni wakho afakwe emzimbeni wakho. Kube nabo sikhundla. Kube nabo mengameli. Igama lakho mapholoba lihleze wena abantu bakufisela ukuba ukuthi uphathe ubaphathe futhi. Kufuneka umuthi lapho umuntu adla umuthi wokuphatha. Uyakwazi ukusifukula nathi esifuna ukuba amakhansela kusasa. Mapholoba awukho umuthi mapholoba yabona the problem ngabantu abawazi umuthi. Umuntu mapholoba ngizobiza nje umthembalo angithwasisi. Kunosikhundla. Kunomengameli. Kunomabusane. Kunephakama. Kunezinto lezi. Kunengede. Angithezwa ke. Yes. Ingede yini lokho uyinyona. La suke sikhuluma mapholoba uma sikhuluma ngengede kunegwalagwala. Angithwasisi ngizomthenga ngiqede into yakhona. Khona wena wazi ukuthi ngihleli la kanti sengila phezulu. Hawu lo muntu usemgcina aphethe la kanti sola. Ukuphatha nje na semsebenzini mapholoba bafathi na ukhuluma wena abantu bahloniphe. Yes. Ungathi na ukhuluma abantu baphikphiki bashaya ivungamo ngawo. Dokotela asibuke ke manje umuntu wesifazane oyizamelayo udayisa ngamakinati estaradini noma masokisi unetafula edolobheni. Sibenza kanjani labo bantu ukuthi nabo bedle likaBhondo kusasa? Mina ngiyangithi mapholoba the problem yabantu bakithi abamnyama bafuna ukusebenza. Awukho umuthi okusa kunemali endlini ungasebenzanga. Wonke umuntu akahambe azame ukudayisa nangabe abona ukuthi abathenga abantu afune into yokuthi beze. Mhlabe asithi shwe masibuyela kanjani sobe sisikwazi ukuhlabela phambili. Masihlabela phambili mbuke lapho ngasekhaya sizohlabela ngokuthi udokotela into enathewa ithinta ngoba inhloso enkulu kulokhu bekuthi nje abantu mabemkhumbulile bese bekwazi ukunotha nangolwazi olungathinti kakhulu izinto zobunyanga. Kepha ngiyafisa ukuthi udokotela mhlambe emzuzwini emfishane ukukhumbuza lo nalo ngiyazi ukuthi uyinyanga efana nsena lezi inyanga zangampela ngoba uyile yangampela engasho ukuthi kuyofanele ngiphume ngiyokhangisa ngomathithibala wami kuphi kepha abantu abafana nalabo bayathanda ukwazi ukuthi izinto ezikhona lapha kwaNondela ekugatshwe ngazo ilena le ungenaka uyibala zonke ngoba kuningi baningi nje sibazi bebuya bezobonga ngenkomo lapha ngathi sesibayeni sazo ngoba ubizwa isho koSwazini kuthiwa landa inkomo ngenxa yemisebenzi emihlo yenzela abantu nomunye oqala nqa ukubona mhlawumbe uyathanda ukwazi ukuthi yina ngayizele ekhaya ezoyithatha noma azoyibona noma azokwenziwa yona kuzadlulobala. Cha lapha ukhona umatrilioni bese lapha siyabageza abantu sibasusa amathunzi. Ubalekile ke futhi nokuhlola wazi ukuthi ingampela lo muntu hloboni ethunza nalo. Ungathi nje na ufike enyangeni ifike uyiqoqile kuphela ukuthi yazi izinto zami zimnyama ibe seyithi yona hayi ngizokunika na ngomuthi.
balekile ukuhlola ukuthi sifo sine siphethe umuntu nokubethela ke siyabethela emzini yabantu siyaqupha nezinto zenhlanhla ikhona lapha ekhaya ngoba uyabona uma uthi unento yebusiness kwawena nyanga afanele ube nalo business okay ungathi nje unento yebusiness kwawena unalo business kubonakala ngani kwabona ukuthi une business lapha uma ngithi siyahlola siyabageza abantu siyawavala amanzi amnyama siyawasusa amathunzi neziqitho siyayivula izinto ezivalekile inhlanhla sikusho ngoba umuthi sigayela thina suthenge uyamthula isithwala umuntu dodela ngiyazivala sithwala umuntu nakathwele ngoba khona abantu abathwele uthola ukuthi siyabahlupha labo bantu siyabavala nowathwaliswe ngazi khona othola ukuthi emndenini kwakuthwelwe kanti lento seyizom affect sekufanele ukuthi manje sisuse lo mthwalo osophazamisa yena eish yakuzwa mina dodela siyocela ukuthi usiphe inombolo zakho ngenxa yesikhathi sibheke ukuthi abantu mabeyishicilela phansi bayishicilela bathini inamba engitholakala kuyona ithi 061 061 21 21 34 34 318 318 siphinde dodela 061 061 21 21 34 34 318 318 eyase phosphorus egole phosphorus ngisho ngathi kuvuliwe lapha kubi kuyahlolwa yes inamba yakhona ithi 083 083 980 980 38 38 99 99 ithi 083 083 98 98 0 0 38 38 99 9 inamba yasegoli ke leyo na uthanda ungangena epagini lami uthi www.drnondelamzimba.co.za www.dr.nondelamzimba.co.za ekuyiwebsite ayisebenzisayo ozofika uthole izinto noma iminxa yezinto ke ezenziwayo lapha kwaNondela Mzimba. Abantu ke ahlangane nabo kwivideo elandelayo kaDokotela uNondela. uDlamini nizomthola ngoba ukhona la ekhaya. Kuyikona ukuthi umkhuhlane ke uyasho ukuthi into ebisafana nebhasekile elishongasho. Uyabona abantu mfowethu abajime badle yebo kumnandi kudla izinto ezimnandi mfoka amapholo but ke iqaphelani oshukela oBP ningakhohliswa abantu bathi lapha ushukela nhloboni yashukela ngoba inama type nicaphele nembulelo yabathakathi nigeze ngikhona ke nanda clip uNondela Mzimba ugadla bathuthele wabathakathi umthakathi uyinja kimi nami nginje ezulwini ngikhwale leyasika leyamila ngikhona nanda clip emaxhobeni ngiyatholakala Dokotela